esikoleni ubize ezinye ngelithi ababhanke engabhali ama-assignment. Yes. Amen. Ongenaliphupho uyebahlupha kakhulu uthisha edasimuso because umuntu onephupho akathi nokhunjuzwa nge-assignment uvuke ebusuku abhale i-assignment ngoba khona into emhluphayo engaphakathi unephupho. Amen. Akayiboni nje ela kodwa uyibone somewhere kusasa. Umuntu onephupho akadingi ukukhunjuzwa ukuthi kuyokufundela ama-exams kodwa uyokhumbuza abanye uthi uyakhumbula ukuthi siyabhala next week ngoba khona into engaphakathi emhluphayo. Ongenalo iphupho uthi enikeza imali kwe-weekend behambe bayiphuza Friday. Iphupho alikho. Aw, Nkosi. Hey. Hayi elukhuluma bakithi. Khuluma. Elukhuluma bakithi. Umuntu onephupho ushuthi amantombazane njengamasokisi. This Saturday uhamba noSibongile. This Saturday uhamba noBongiwe. This Saturday uhamba noJabu. Uyashintsha nje. Wenza imix it. Ngamshusile. Ngoba akanalo iphupho akayiboni ewumyeni womuntu kusasa. Uyahlanganisa nje akazi wenza iphupho alikho. Amen. Hayi. Ngiyangizwa kathi. Amen. Ngiyangizwa kathi. Intombazana nephupho. Iphupho esiqonde ekhaya iyolungisela ikusasa. Ngoba iyazazi ukuthi angiphelele Zefaniya. Khona lapho engiyakhona. Khona lapho khona. Ukuthi la akusho ukuthi sekuphelile ngami. Yes. Hayi, Nkosi. Akukapheli. Yes. Ngiyazi anginamali okwamanje kodwa akapheli ngami. Ngiyazi anginamoto okwamanje kodwa akapheli ngami. Ngiyazi ekhaya siyahlupha akapheli kodwa akekho ophosimethwe ekhaya kodwa akapheli ngami. Ngizoba wokuqala ekhaya. Uthi ngabe nge-tertiary. Ngizoba wokuqala ekhaya. Okuthi graduate. Ngoba unephupho. Aningizwa. Amen. Uma nibe nephupho ngaphakathi kwakho bethi bephuma abanye ngolwehlele ebusuku bayokuvusa uthi mina ngikwazi angawutholi umatric angikwazi ukuphuma. Yes. Khona into esangidlalela kodwa bona naphupho ukuvuka kuze kushaye u2 ekuseni Monday ububhala ngo7 iphupho alikho. Bethi ngiyakuzwela ufundisa eklasini awukhazele nanto ukhuluma ngama-atoms awukhaze kabantu ukuthi ubuthini kanti ukhuluma nge-accounting awukhaze kabantu ukuthi ubuthini kanti ukhuluma nge-business awukhaze teacher uthi ngikuzwile ukhuluma ngama-nucleus nama-chromosomes. Yes. Uthi ngikuzwile awukhazele. Yes. Iphupho liyakuphusha. Yes. Lithi angikwazi ukuhlala la. Angeke ngikwazi ukuzofela la. Lalela abantu abanephupho njalo bahlele bene-opposition. Manje uma unga-understand ukuthi i-opposition uyitholayo yingenxa yento oyiphuphayo. Awuhluphekeli ukuthi nje uhlupheke kodwa uhluphekele ukuthi khona into ezoba yiyona kusasa. Amen. Ayikho into ekhona ukuthi uSathane ekwazi ukuthi uzoba yini kusasa kodwa wena ungazazi ukuthi uzoba yini. Uyakwazi uSathane ukubona principal ukuthi uzoba principal kusasa. Yebo. Uyakwazi ukubona ukuthi kusasa uzo-own imoto ezinkulu neziningi akubone lungakayiboni. Amen. That is why uthola abafana bebancane behijack imoto bebamba ukuthi kanti uSathane ubona ukuthi kusasa bazoba izinto ezinkulu bese banikeza izinto before time. Awona. Hey. Kanti ngitshela abantu kanti ngitshela abantu ngithi mina a blessing before time is a curse in disguise. A blessing before time is a curse in disguise. Yonke into uthole ngakabi isikhathi sayo izokulimaza. Njengoba ugijimisa abafana uzothola umntwana ekulimaze. Ingane isibusiso kodwa ingane before time iba a curse in disguise. Kodwa uyindoda ntombazane hlala nentombazane.
iphupho ngaphakathi ifuna ukuli-achieve aqala basigala mama. Yes. Yes. Ayinamandla. Ayinamandla. Yes. Nakhuluma kodwa. Yes. Nakhuluma kodwa. Abantu abazo-understand ukuthi le ngikhulelwe mina ayivumeli ukuthi ngabe ngena noma yiziphi imoto. Maqhamuka eVuluphaya sibawu-1 Francine. Maqhamuka imoto kwasibawu-1 wena uyithesta kuqala. Maqhamuka nezibona uyithesta kuqala. Yini wena wawuwonke waseyidedele nje wena. Bona bafika nje wena. Imafida. Iphi iphupho lakho wena mntwana? Awuyiboni something kusasa. Amen. Ngiyashayela ke mthanda. Ngizokhuluma nawe mthanda. Mawunephupho uyahlasela. Awuhlasela ukuthi wena awuhlasela ukuthi usibonile kodwa kubonakala into ozobayona kusasa. Nawufundisa ngesikole. Mawufundisa ngesikole bakhuluma ngokuzalwa kaJesu. Bathi uJesu ngesikhathi ezelwe uHerod inkosi yakhe kumyalela ukuthi akubulawe bonke abafana abaneminyaka engaphansi kwemibili. Ubabulawela nabafana bangaphansi kweminyaka emibili. Nxa ukuthi uHerod wayebona ukuthi uJesu ozalwayo uzoba inkinga embusweni wakhe. uSathane wabona ukuthi lo ozalwa njengamanje uJesu uzoba inkinga embusweni wakhe. Wase wathi kungcono sibabulala abafana. uSathane mayebona ukuthi uzoba inkinga uyakuhlasela ufuna ukubulala. Ufuna ukukushaya ngoba uyabona ukuthi uzoba inkinga. Manje mawuhlasela uhlasela ukuthi lento kuyiphele. Kodwa mawunephupho uya understand ukuthi hayi ngihlasela ukuthi nginephupho. Samsofana abantu abanephupho kunophi abathatha abadlula kubona. Nangibabhale phansi bangintobhala. Abantu abanephupho kunophi abathatha abadlula kubona. Noma nizovuma nje next next year kunophi abathatha enizodlula kubona. P number 1 balance phansi. Anama peni. P number 1 is P. Number 1 is Pete. P-I-T. Pete. uJosepha ngesikhathi sechaza iphupho lakhe uJosepha. Abafowabo bathi nami lo wamaphupho asimthathe simfake emgodini. Ngenxa yephupho anayo. Yabona laba bathambani yobhemi ngisangu ngebreak abe ngiyafunda bafuna ukufaka emgodini. It's the P number 1 the Pete. Yabona labo abathi bawufunde bethi uyayitshela bekubiza nangenet. P number 1 which is the Pete bafuna ukufaka emgodini. Bafuna ukuphila. I'm much more than that. La ungene kulo P number 1 which is the Pete kwenzeka izinto la mawufika emgodini kusuke kunenhlabathi phansi. Kusuke kunenhlabathi emaceleni. Kusuke kunembobo eyodwa khona ephezulu. Mawungena kulo mgodi usuke uchaza ukuthi mawuphosa emgodini ungabheke emaceleni, ungabheke abantu, ungabheki phansi, kodwa bheka phezulu. Ubheke umqalisi nomphelelisi wokuphila kwakho. Usho njengoDavide uthi ngiphakamisela amehlo entabeni. Usizo lami luvela kuphi? Usizo lami luvela kuJehova. Odalile umhlaba nezulu. Phakamisa amehlo akho. Ungabheka abantu kodwa bheka phezulu. Elithi iBhayibheli babheka phezulu. Ubuso babo bakhanya. Abusoze bajabulisa. Ngeke ujabule mawubheka phezulu. Ngeke ujabule mawubheka uJehova. Amen. Hallelujah. Kodwa mozobheka osibongile noSibu. Mozobheka oAmanda noJabulani. Live. Mozobheka noMjay. Namabura. Hamba noBlessing. Bazofaka emgodini. Which is the Pete. Kodwa kumele ubheke phezulu. Ubheke phezulu. Wakwathi uMaster ebusuku wakhuluma ngehashi eliphosa emgodini. Uthi balifaka emgodini la lihambi hashi laphosa emgodini ngena phakathi. Uthi bazama ulidonsa la ngakwazi ukuphuma balifaka intambo la ngakwazi ukuphuma ngoba lisinda.
Lithi uthi mama ichaza uthi bavele batshela abafana bathi hayi asivele silingcwabe leli hashi ngoba manje sesizama ukukhipha kodwa liphuma. Uthi baqala baphosa inhlabathi ehashini. Baphosa manje ehashini. Ihashi lokhu linyakaza kanje umhlabathi emhlane inhlabathi wele phansi. Bephosa manje bephosa amahlandla livele linyakaza kanje ihashi liphakamise inyawo listepe up. Linyakaze kanje umhlana liphose phezulu limphose phezulu. Malibonga igama lenkosi. Bona babethi bayangcwaba kodwa mafika inhlabathi ifika ishake off and step up. Ifika ishake off and step up. Abafana sekuphela 2 hours belokhu bemboza inhlabathi babona ihashi livela kancane. Livela ngomhlane lokhu linyakazisa umhlane linyuka liya phezulu. Kanti ngesikhathi bephosa inhlabathi yona eliphakamisayo. Inhlabathi yona elinyusa phezulu. Uma bephosa amatshe ligibele phezulu amanje linyuke. Njengoba bekhuluma kabi, njengoba bekuhleba, sebenzisa lezo zinto as your stepping stone. Unyuke ngaso. Step up and shake up. Yes. Bathi indaba babe yilutho uthande indaba kaze babe yilutho kodwa kuyoqala ngami. Yes. Akasayitshela kodwa kuyoqala ngami. Yes. Yes. Amen. Hey, ayizwile. Ngizoyitshela kakhulu kunaqala. Ayesakho isikhathi. Pin number 2. Yes. Pin number 2 is the prison. uJosepha ngenxa yokuthi wayenephupho wafika endlini yenkosi bamsola ngokulalele unkosikazi wenkosi engalalanga naye. Unephupho uzothola ama-accusers azo-accuser nezinto ongazazi. Uyiphendulela ofuna Exodus 14 verse 40 ninothula nina uzolwela yena. Ngikukhuluma kakhulu usukhuluma uzokulwela yena. Amen. Lithi iBhayibheli bamfaka ejele kuyi-prison uJosepha ngoba enephupho. Sometimes empilweni uyoba sesimeni sokuba kwi-prison uthi akumakhelwane ufune ukusiza ethi nama nginalo usizo ngoba into ekuthi namandla kangakanani. Uthi uyofuna ibhasari begasinawo amabhasari iphuma ngane uphase kahle no-distinction bakho ukwi-stage sokuba kwi-prison. Kodwa uma kwi-prison awubi khona forever. Lesimo ukusona njengamanje simhlungu asisone sa forever siyadlula. It is just for a moment. Weeping may last only for a night, but joy comes in the morning. Ngakhala ebusuku kodwa kuyeza ekuseni usazosa nakuwe noma uzosikole ungadlula ulambile uzobhala i-exam usazosa nakuwe noma uzosikole ufake insipho emakhopheni ungena-roll on usazosa nakuwe noma abanye beshintsha ama-weave wena ungena-weave yakuyishintsha usazosa nakuwe. Bese bekubize ukuthi ufake isicathulo esisodwa usazosa nakuwe ngoba abantu baze bekubize ngokwesimo odlule kusona. Uzolubona lo okunda ifaith eyodwa. Uzolubona efake iweave eyodwa engayishintsha. Bakubiza ngokwesimo odlule kusona kodwa lithi iBhayibheli akabonakali besiza kuba yikhona. Into bakubona lephatha akabonakala ukuthi uzoba yintoni. Ukube bebazi ukuthi uzoba yiwena ngabe baqala bayisondeza kuwena manje. Ukube bebazi ukuthi uzoba yini ngabe baqala baqeda ku-Facebook manje. Basengama-friend request inkinga bakaboni ukuthi uzoba yini. Amen. Akukhona into uzoba yiyona. Inkinga bakaboni ingapha bekudlula njengemoto bekushaya ngey'ntuli akabonakala uzoba yini. Akabonakala ukuthi uzoba yintoni. Akafeli. Usibukela phansi manje akabonakala. Asiyakuba yikhona. Bakhuluma kabi ngomndeni wami akabonakala. Asiyakuba yikhona. Amen. Amen. I must leave. Akabonakala. I must leave. Yes. Akabonakala. Bafuna ukukhuluma nawe bengakwazi ukusetshenziswa kwi-PA ukuze befike kuwena. Bafuna
bese take appointment 6 months in advance ukuze befone. Ngiyabonakala manje. Ukuthi usobayitona. Kodwa wena remain humble. Abiphupho lakho. Uthi ngiyambona ngiyamthemba. Inkinga ngapha ukuthi uzoba yini kusasa. Yes. Hey. Ayibo. Hayi. Ngashumayela zefanele. Yes. Ngashumayela zefanele. Yes. Ngashumayela zefanele bakithi. Yes. Ngapho zefanele. Yes. Turn down. Turn down. Poliwe. It's like it's Ngiyakhohlwa ngiyambona. Poliwe. Stella la vele. Uphiwe start of level. It's the palace. Enkosi. Awufani ukuyiphina about which is the peace. Awufani ukuyiphina about which is the peace. Kodwa But that uyipalace. is the third peace. Ay, man. Uphiwe start aside. Ay. Oh, which is the palace. Esigodlweni senkosi. Amen. Awupheleli la ukhona. Kodwa khona la uyakhona. Uyophela kwi-palace. Njengoba uvuka ungadlanga nje ekuseni khona lapho uyakhona kusasa kwi-palace. What would you like to have namhlanje? Oh, amen. Hey. Kellogg's namhlanje uthama Kellogg's. Yes. No, desire a full breakfast, English breakfast. Usaya English breakfast. Uyayikhethela, choose my khethela kwi-palace. Yes. Kodwa abantu abahlule kubekezela kuphina abantu bayafa. Abahlule kubekezela kuphina abantu bayafa. Kodwa ababekezelayo kuze kube sekufeni, kuze kube sekugcineni befike kuphina ama-3 bayabusa. Ay, God. Kunzima ukufunda usawuphina ama-2 bekezela mntanami. Hey, mabhengi maths, it's geometry. Bekezela. Hey. Bekezela. Akwazi ukulephela amupha. Bekezela. Ama-equations awahlangana. Bekezela. Akwazi ukusolve X. Bekezela. I-accounting ayihlangani. Bekezela. Ayihlangani i-physics. Bekezela. Bekezela kuzolunga. Akakapheli ngawe. Khona kusazokwenzeka. Ngiyabekezela ke. Bekezela. Yes. Bekezela. Yes. Bekezela. Ayibuyi ise. Usakula kwi-process. Ibuhlungu i-process yokwenziwa. Kodwa kumnandi ukwenziwa something. Kubuhlungu ukwenziwa something ngisho kodwa kumnandi ukuyifanele product yokwenziwa. Abantu abaningi abayifuni i-process. Kodwa bathanda ukufuna i-product. Amen. Angiyazi khona i-input ne-output. Yes. Kuba ne-input, kube ne-process, kube ne-output. Yes. Ayimnandi input. Hey. Ayimnandi process. Process. Kodwa Ayimnandi output. Hey, products. Hayi bakwethu. I-value ye-product idetermine ukuthi ihlale kangakanani kwi-process. Uma uhlala isikhathi eside kwi-process musuke ukhala. Uyenziwa usoba yi-something kusasa. Amen. Igolide kuze libe yi-9 CT noma libe u-18 CT udetermine isikhathi elisihlala emlilweni. The more lisemlilweni, it's the more liba ne-value. Amen. Amen. Enganiyazi nje isitifiketi esitholaka kwa-grade 1 asifani nesitifiketi esitholaka grade 12. Amen. Esika-grade 1 sigisa ka-grade 2 kuphela kodwa esika-grade 12 sigisa E-University. University of Johannesburg, University of Cape Town, University of Pretoria, University of KZN ngoba uyiprocess oyihlalile bese uyathola something. Manje uma ungafuna ukuhlela kwi-process, uma ungafuna ukudesk uzobhala uzoba yini? Uzoba yini ngempela? Awu ma.
Phela wakhuluma nomfana madoda. I shame. Your time is yours. Phela wakhuluma nomfana kampanyana. Phela wabhodla mfana. Awu wabhodla ngonyama. Sengiyavala ke manje. Awungavali. Ngoba ngempela ngifana. Ungavali. Silala lana thina. Sekhaya lana. Silala lana. Le language yakho man iyashintsha. Indlela okhuluma ngayo nje iyashintsha. Yabona kwabanila kwagrade 12 ninephupho lokuyuniversity next year. Kumele manje language nishintshe. Angisabi nawo othi you don't call them teachers but you call them lecturers. Ngoba next year zobe senginabo othisha sobe sekunama lecturer. Hayibo. Sifayisaze elilodwa. Mase kufuna university ilanguage yashintsha alibenisaba nawo ama-subject ama-learning areas. Kodwa niba nama-modules. Bafana bangizwayo? Bafana bangizwayo? Awusababiza ngama-subject office but ubiza nge-module. Ngoba ukhuluma ilanguage yala uyakhona. Yes. Ukhuluma ilanguage yala ukhona. Yes. Ukhuluma ilanguage yala uyakhona. Yes. Ngiyangizwa kodwa. Yes. Awusenawo ama-10 uthi esikuyi-10 yokudini kodwa uthi Ngoba siwabakhanda igezi manje. ukhuluma ilanguage yala uyakhona. Yebo. Bakhona bamzwayo kodwa. Awusambizi ngoprincipal kodwa umbiza ngochancellor noma ngorector. Hayibo. Hey. So une-chancellor. Hey. Hayibo. Chanta. Awusayi kwi-classroom kodwa uya kuma-lecture halls. Yo. Hawu e-university awuthi eklasini, hawu e-classroom uya kwi-lecture venue, lecture theatre. Ayugabugabi. Ukhuluma ilanguage yala oyakhona. Ubiza ngama-semesters, ngama-lecturers, nama-modules. Hayi ama-learning area, OLO, ngama-modules. bakwethu. Uyala uyakhona. Yebo. Khona la siyakhona. Amen. Khuluma ilanguage yala sibheke khona. Asigabisela mnandi yazi. Siyakhona. Nje sebangena. Siyabangena. Angivaleke ngalokho. Bayibona impela nje. Hayi akusenani. Sengiqedile. Yonke into oyenzayo Uzenzela wena. Yebo. awufundela umdlalo wakho, Yes. awufundela uma wakho, Yes. awufundela i-boyfriend yakho, Yes. awufundela intombi yakho, Yes. kodwa uyifundela wena. Yebo. Yonke into oyenzayo nalesikoleni awenzeli ukuthi kumele uprincipal babukhuzwa but usenzela wena. Axoxe la indawo lesingivala ngayo. Ngathi ngisakhula sasikhathazela noma ebusuku. Manje ndiyalita mama esixoxela wesinikeza ama-narrations. Malibona igama likaJesu. Amen. Uthi khona omunye umama oyenenhliziyo embi. Emnyama engcolile inhliziyo. Uthi enenhliziyo embi enomoya. Uthi ke ngelinye ilanga kukhona uhlanya nje njalo hledlula kwakhe liqela ukudla. Lifike leli hlanya lithi ngisacela ngiphe ukudla mama ngafa indlala elokhu engisha lo mama. Afike uhlanya lithi sicela ngiphe ukudla ngafa indlala ayincishe lo mama. Lifike uhlanya acela ukudla athi ngase ngakhathala ngase ngavele uwehlanya alincishe uhlanya ukudla achithe ukunikeza izinja uhlanya lilambile. Awama. Kodwa inhliziyo yamdala. Awu. Uthi ngelinye ilanga umnyeni wakhe wahamba eyobheka iy'nkomo zakhe eseyilahlekile. Wahamba umnyeni wakhe wahamba for 2 days ahambe eyoyibheka. Wafika-ke uhlanya one of the days walibona umama luze uhlanya lungena esangweni wathi awunalo luhlanya ake ngilibambe namhlanje. Lofika uhlanya lathi mama ngafa indlala ngisacela ungiphe ukudla. Wathi mama okay hlala lapho ngiyokulungisela ukudla ngizokunikeza. Laqale ukuhlala lithi hawu wenze njani namhlanje ngigezephi. Lwahlala edane ngizobuhlala. Wagijima unkosifazane ongcolile wangena ekitchen wathatha ukudla wakubeka la wase wathatha amabhodlela. Waphihliza wachaba amancane.
wasiwafaka endleleni wakhoza. Hawe ma. Wathi nje ngifuna lungaphinde libuyela kwami lolu hlanga. Sengikhathele yilona. Ugoqoza ukudla wakusula ngesikhathini wasivala wanikeza uhlanga nesipunu. Lapho uhlanga ejabula hambe shayinene. Ushayithe sophala jabula lithi ngize ngithole ukudla kwalo baba. Lwahamba. Hamba nakabili indoda. Lahamba lijabula uhlanga. Waphela wathi ngabo 3 ntambama. Selami isikhathi eside waqhamuka ubabona ekhaya. Eqhamuka ekhathele. Eza lapha lapho uhlangeza. Lweza ubabona ekhaya. Ezohlangana nohlanga. Weza wathi mayifika wafika ubaba ukhathele ulambile sekuphele 2 days engahle. Wafika libona uhlanga wafike wahlala wathi mfana wami mase ngafa indlala ayikho into nayo nje ongangipha yona. Lathi uhlanga hayi khuleka baba khona ukudla enginakho la ngizokunika ngokudla ngoba wena kade ugcinile ukudla. Walithatha ubaba ukudla kohlanya okusulwe kahle esikhaphini esihle walithatha ubaba wadla waqeda wahamba ubaba waphindeka uthi hawu ngiyabonga mfana wamsiza wabathola amandla ubaba wahamba wayekhaya. Wathi maye ngene esangweni ubaba sambamba isisu samjuqa. Wafika unkosikazi wathi unkosikazi ngafa ngiyaphela ngiyabhubha. Athi unkosikazi kwenze njani baba? Wathi ngafa. Wambeka kusofa. Wathi kwenze njani emnyeni wami? Wabulawa uthi ngibulawa isisu. Wazama ukumnikeza amanzi wamnikeza ubisi wayinhlanga imuka nomoya sambamba isisu baba. Wazama ukumnika amaphilisi wafana samjuqa isisu baba. Wathi unkosikazi baba awukhulumi udlele endleleni. Wathi baba angihlanga lutho wathi sikhuluma iqiniso yini oyidlile endleleni. Wathi baba hayi ngihlangane nohlanga lolu olujwayele ukuza la ekhaya ngacela kukho ukudla la nginikeza ukudla yilokho kuphela ngikudlile lokho kuphela insuku ezithu. Wavele wasuka unkosikazi washona ekamelweni wafike wakhala wafike walila wakhala ambuza mina yini ukhalelane. Uthi unkosikazi hayi into engikhalisayo ukuthi lokudla okudlile bengifaka amabhodlela ngifakela lo liyahlanya washona umnyeni wakhe ebulawa uye. Ngoba yonke into oyenzayo usenzela wena. Yonke into oyenzayo empilweni yakho usenzela wena. Mawuhuphana nabafana uyihuphela wena. Mawushintsha amantombazane uyihuphela wena. Mawushintsha amantombazane every Friday usenzela wena. Kuzobuye kusobulala wena. Awenzela omunye umuntu kodwa usenzela wena. Yonke usenzela mama nali iphupho usenzela wena. Mama ufuna ukubhala usenzela wena. Mawufika nento uzokhophela eclassini ukubhola exam uzosuspend usenzela wena. Uyibulela wena ikusasa lakho. Mawuthiwe ezingane siyafunda wena ufuna ukufunda usenzela wena. Asema ngenya usithandaza. Siyathandaza manje. Kuna izinto engizozikhuluma la ngesikhathi lapho isikhathi sesisanshaya. Ngithemba ukukhuluma ngelinye ilanga manje ngimema futhi. Usasekho nje. Mina sohlangana no-UT, go-UKZN, go-UCT, go-Howard College, go-Equity. Sohlangana nani le, go-UP, go-University of Rhodes. Sohlangana lapha eniyakho. Asibale namehlo ethu sithandazeni. Isikhathi sethu siyaphela.